Hola, tatanga. Hola, tatanga. Zoakila. Hukulinga. Hea velela tina. Hukulinga. Hukulinga. Hea velela tina. Hukulinga. Hukulinga. Hea velela tina. Hukulinga. Ngenza wethu ngizocela ukuthi sisondele ngapha sizovanelisa la kubalami bethu nakumakoti. Imini umuntu okhulumayo njengamanje. Mawuthi ukhona umuntu ofuna ukukhuluma nje unikeza ithuba akhulume. Thina ukulinga Wazizwa ngenza wethu ngizocela ukuthi sisondele ngapha sizovanelisa la kubalami bethu nakumakoti. Imini umuntu okhulumayo njengamanje. Mawuthi ukhona umuntu ofuna ukukhuluma nje unikeza ithuba akhulume bese ngiyaqhubeka. Njengamanje imini umuntu okhulumayo la. Wesibali khona ufuna ukusho sondela phambili ngoba njengamanje imini engikhulumayo. Ukulinqaba hea velela thina. Ukulinqaba velela thina. Sibaningi kakhulu la. Ngeke sivume kanje. Sikwazi ukuvuma kanje. Sibaningi kangaka. Ukulinqaba hea velela thina. Ukulinqaba hea velela thina. Ukulinqaba hea velela thina. Hea velela thina. Ukulinqaba hea. Tula bana kulumi sizo. Tula bana kulumi sizo. Ngabe kuyangalila. Ngabe kuyangalila. Hoza lala. Ngabe kuyangalila. Ngabe kuyangalila. Hoza lala. Hallelujah, hallelujah, nangu wabiyela lapho usekwanele uthi wemakoti lalela lokhuza lapho uthi wemakoti idatha ngoba selithe ukuthoka ubuka umcimbi wakho uthi uzokutrenda kanjani ngalo 100 rand wafuna exchange. Hamshaya, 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 Hamshaya.
kwamlaba uthi nje makoti ucela uvuke kuseni uthengela udodana amadanone. Tula bana kulumi tizwa. Uzi kope yako phela. Tula bana kulumi tizwa. Abantu abakhipha imali yokuphila. Amakhipha ifuna ukubona ngaphaya abeke nemali abantu. Ayimemezesenu mama wayonje. Sishumtele wane akathethwa. Sishumtele wane. Sishumtele wane akathethwa. Sishumtele wane. Lapha ukwangqanda lapha uthi nje lelikhekelele ngendlela elimnandi ngakhona uye uthi ucela ukubuza ukuthi ayikho indlela ukuthi ethole elinye mama ngiyabuya Tula bana kulumi tizwa. Tula bana kulumi tizwa. Ota. Inila. Nangu lapho umfeshe lapha umfowashanda uthi ngesimo esihla lapha ngamkhuza ngimxwayisa uthi uyacela ukuxolisa kakhulu bengaqondile ukumosha. Tula bana kulumi tizwa. Tula bana kulumi tizwa. Ota. Inila. Lokuza. Inila. Tula bana kulumi tizwa. Uzi kope yako phela. Nangu thona lapho umfoko wamthembu uthi nje okuhle kodwa mafowethu ucela nje ukuthi Waza mshawona. uthi bayale. Tula bana kulumi tizwa. Uthi ucela udede nomkhwenyana isikhathi eside. Tula bana kulumi tizwa. Tula bana kulumi tizwa. Uzi kope yako phela. Hey. Ave uyangalila. Ota. Nangu lapha ukhandeseni kwanqala. Pasapho. Hey. Pasapho. Ayakaphume. Uthi ukhandeseni kwanqala umdlalo omuhle awuqhubeke. Tula bana kulumi tizwa. Wafesh. Ngathi ukubuyisela nemali yakho. Nangu lapha kwamlaba lapha ubhuti lapha uthi labo 100 lokubeza la ngawani yabavala imali ufuna udlala imali iqale ukuthi 200 usho ngo 200 bayale
manje mtshelekwane uthi umkhwekazi wakho ucela ukuthi uyamkhulula ngalo 200 ukuthi ngamkhulula ukuthi ngahambe eyola yoqambala. Thula, phela, khulumi, sizwa. Uzi, kope, yakho, phela. Thula, phela, khulumi, sizwa. 200. Khona futhi ngikho bephuthumayo la anomkhokho mayini futhi beka. Mina kambe ngubani vele? Igama lami nguba vele. Ngimtshelile. Igama lami mina nguba. Hayi ngeke. Lo muntu lo othi yena u200 ofuna la. Hey, asibani la. Mo 220 ngithi come to. Uba no kavelela. O 220. Thula, bona, khulumi, sizwa. Uzi, kope, yakho, phela. Sawi. Uthi ubulombe wakho. Oh, zakho. Zindawo uthi umfowami lapha u100 lo uyakupha. Uthi ke ngalo 300 lalela phela. Ngosenguphuce manje. Uthi ngalo 300 lo. Ngoba wena ufuna ukukhulunywa ngalezi imali zakho ezincane. Qhubeka ke ukwenza indlela othanda. Ngalo 300. Thula, phela, khulumi, sizwa. Uzi, kope, yakho, phela. Amshaya. Ukulungwa amshaya. Abela wabale lakungisa. Ngakala mina wemshali wami nakanda wemshali wami ota usewanela kwabela uthi umakoti mayithanda makhona afuna ukusho ngasukume esho noma yini afuna ukisho Nangulatha lapha usephinde usebuya igama lesithathu uthi ngalo 100 rand wakhe lo cela ukubona intombi ebeyiphindise umakoti ngezizela zonke mayisekho Abule
Now ukhona sponsor lapha u2000. Lalela lokhuzi. Uthi walensizwa lene ebikhulume ukuthi aqale imali ka200. Uthi abephinde kuye ngo300 rand okugcina. Thula, bala, khulumi, sizwa. Thula, bala, khulumi, sizwa. Now from lapha usephinda ukuya emakemkeni. Lalela lokhuza 2000 singawinda. 2000 ngidlalile yakhe imali angithi. Uthi ukwamlaba lapha. Cela bonke abamla angabazibamele icela nje besuka 200. Amlaba. Yes, suwan umzoza kimi uthatha imali. 2000 uthi ngitshela ukuthi uyamyamela uyakupha le rand shani le omlukazi dala ngedwa la ndlini Silala Koti ya meme sitsendi ya tume madebe Ihole koti subana Ihole wa misaka ya meme sitsendi ya tume madebe Ihole koti subana Ihole wa misaka Lalela nangu bhuta bana uqaqele emzondo uthi ngalo 110 lo angithathe nayo intombi ngilethe lapha la kunenkulumo inyane ekhona kuthuma yatume madlebe ihole koshisompa ihole wangusatha Hatume Tizo Tula Bala Kulumi Tizo Lalela Konya sisibuza wakho please sisibuza wakho uyaqala ukukhethe na ufom lapha uthi ngalo 100 rand lo lalela masonto uthi ufom la ngalo 100 rand uyabingelela nje ukuthi yonke into ihambe ngendlela thula uthi ngalo 200 lo le ntombi angiyisuse la uhlala la le ntombi ayizohlala la ngalo 200 lo thula bala khulumi Tizo uzi kope mako bala Siona ya baba tuhe Siona la baba tuhe Ota Inile Nangu baba no wande benokel baba no wande benokel kanjani uthi ngalo 100 rand uyawuphusha umcimbi awuye phambili Tula Bala Kulumi Tizo Tula mtala wenel Tula mtala milaika yako li follow Tula mtalami usqueeze la uthua yini usqueeze
Samambo ya. Uthi nje umakoti wakubo bamthanda kadada. Ngalo 100 rand lo. Ngeze. Uthi khoya wangithatha kancane. Khoya wangithatha kancane. Ota. Alibandla lapha uFomthimba leli bandla lithathu leli. Lithi ngalo 100 rand walo. Laze laswenga wema. Tula, para, kulumi, tisa. Tula, amatot. Angithi dlaleni imali angithi. Samsanike lokuyenza kodwa. Tula, para, kulumi, tisa. Uzi, kope, yako, phela. Iya kuthanda nto. Pasapho crash. Tula, para, kulumi, tisa. Nangu usewanela kwabiyela uthi ngoba usupheshukene. Cela ngikwenzele ifavor. Hayi, yabona. Uthi usupheshukene angikuzamele kulo assist lo yami. Insizwa. Hey man, insizwa. Ota. Now mfowethu. Utela konke la lalela madoda. Lalela kuserious kakhulu la. Lalela lokhuzana phutho esikhona. Hey, uthi utela konke ninethi niswekile. Aniphethe vele igepa nje. Tula, pala, kulumi, tisa. Samawis. Shashan, mate. Shashan. Ota. Tuwa mafwetu lalelani. Bathobo ubhuti lapha ngoba ngifuna ukwenza lokho ngalo 100 rand. Cela nje niphume nilandelani niyoshola ezantsi. Phumani mfowethu. Ufuna ukufela lena. Ota. Yey, malele lo wafowethu. Phumani lethe kanjalo. Nangu wamlaba lapha. Wamlaba uthi angikulande manje. Ngo120. Woza la. Woza. Yabuza.
Tula, pana, kulumi, tizo. Now 200, taba mama woza hapo. 200, Tula, pana, kulumi, tizo. Tula. Tulamtalani laika yako ibodobolo. Ota! 200. 200. Tiwa Abdala nani? Ni badala kule ngane le. Tuanje phumani phela le 200. Tula para kulumi tizo. Let's go stand at 10 foot. Tula para kulumi tizo. Tula para kulumi tizo. Na umuntu wasemzini lapha. Umuntu wasemzini uthi nje uhlaba ngofesi wekhala short left. Now Every man. Oh no. Tula, para, kulumi, tizo. Nang lapho lalela sisi. Ukwenza lapha umfo wakhumana. Uthi mkhwenyana, wamkhwenyana. Uthi mkhwenyana ke usukume nje uyochama. Uthintithe nemqele. Utiliswa bendisa ngomnyama mina selulama mfuzuma Iswa bendisa ngomnyama mina Iswa bendisa ngomnyama mina Baba, Tirisa milabim bisa ngomnyama, himnyama mina. Kali kulali kote mjane lapa. Ikulali kote mjane. Angana kote. Talo kuze hapa mama. Ole, le. Halo hado sana tu alhamdulillah ndio bemtopa hapa sisi. Ni mayote. Utiliwa hate balamba me Water
lapha sisi kancane manje woza ke ngo200 woza manje thiwa uhambe nenduku yabantu emini uhambe nenduku yabantu emini uyafuneka vele ubuvele ubuyi wanted ngo100 rand lona uthi ubhuti umbhobho ucela ukuthatha uhlale kuye Ngicela mama sihambeni baphume sihambeni. Yacela mama. Mshawoti. Imaki besithatha kusisethakathi yini indaba eziphuma singawuni induku yabantu. Kaze labantu. Thula, wala, khulumi, tizwa. Nangu lalela lokhuza. Basobo, hey. Nangu masondo lapho uphethe u500. Masondo omancane lutho lwamuntu. Uthi ngo500 lo. Ubhuti lapha amasondo angabe saphanzwa umuntu. Ngoba nje behleli nje kanjena lo sisi lapha. Angabe saphanzwa umuntu. Alo 500 rand. Tizwa. Nawu mfowethu ngasilalela lokhuze. Hey. Lalela. Hey. 150. Bathe bafowethu laba ebebethu baswenkile. Bathi bhuti baxolisa bona bebethi badlala. Baqala bacela ukubuya. 150. Hey, madoda, hey. Sekusakhulunywa ngami la. Thanda ukuhluliselana la 10 rand ngoba ninayo. Whoa, hey, lapeli ntombi. Lapeli ntombi sis. Thwa ngicela wena. Thula lokhuzana, hey. Woza mama. Abanye bayayithatha intombi abazenzi. 100 rand lapha. Ngalo 100 rand lona woza mama. Menzi. Gonzuza. Menzi. Thiwa ngilethele nathi intombi ngalo 100 rand. Ngalo baba wakho wonke. Siyabonga. Nathi imali la. Hey. Shoot.